Mina bengithanda amahlelo. Awuzoba bomvu inyawo la. Umuntu ehamba indlela ende. Akufika bazokwelashwa, akufika bazokwethwasa, akufika bazoloya, akufika bazofuna amapholisi, akufika bazofuna amakhulu akalanda imali, abafuna ukwina ilotho, abaxosha izitha, abazogomela isibhamu, abanokhe, abaqoqoze kuyo yonke iminyango, abafike nyabalanda-ke manje. Uyafikizela. Awu, mina bengithanda amahlelo. Awuzoba bomvu inyawo la. Umuntu ehamba indlela ende. Nyoka nehlazani we. Ngena. Uyafike. Mana khola. Ufana nenyanga. Nyoka nehlazani we. Yo! Uyafikizela ufana lenyanga. Hey nyoka. Hlala phansi ntombi. Fana lenyanga. Suma ntombi. Ufana lenyanga. Ingane ehlazane wemabona bulala. Uya hlala phansi ntombi. Uyafikizela ufa wentombi. Yini ngathi ugqoke ingubo ebomvu nje ntombi. Uyafikizela. Vumani bo. Ugqoke ingubo ebomvu nentombi. Vumani bo. Uyintombazana futhi la. Vumani bo. Uyafike. Ngifuna ukuthi noma nangelinye ilanga uzumngane wakhe ezela ekhaya. Azi ukuthi thina la ekhaya siyabona thina la ekhaya. Siyakwazi ukuhlola. Nami yabona ngiyabona. Ngibona usuwakini ufaka iduku elibomvu ukuthi lo uzela ekhaya. Ngimbone ephuma kuwe. Vumani bo. Ngibona iphumele yini wena? Vumani bo. Phumele ikethe. Vumani bo. Vumani bo. Yo. Ntombazane. Yini eletha kula magceke? Vumani bo. Vumani bo. Siphi inkinga esiletha kule ndawo? Kule ndawo yetanhla le ndawo ntombi. Le ndawo yetanhla yempumelelo. Bonke abafuna impumelelo, bonke abantu abaphumelele namhlanje. Ozuma laba bazimela laba. ORamaphosa bayangazi. Yo, vumani bo. Maphambi. Vele ngihlalela ekamereni lapha eThekwini uma ngihlala eGoodzeni. Vumani bo. Unembuzo emningi kodwa ngiyakuthola ntombazana. Awuhambi wedwa, khona uhamba nabo. Vumani bo. Vumani bo. Ubona isalukazi lapha ntombi. Vumani bo. Ubona isalukazi singasekho emhlabeni sihamba nawe ntombi. Ugogo lona ntombi. Shona uthi vumani bo, mabani ugogo ntombi. Vumani bo. Ugogo ongasekho ntombi. Ubani mabani? Ugogo usaphila. Usaphila? Yo, vumani bo. Ozana mama noma uzana baba noma. Awu. Bonke. Baphila. Vumani bo. Ngibona ikhetha lapha, ngibona omkhulu. Ayi vumani bo. Ake silayithe kuzokuze kuzokhanya yonke indlela ngibone kahle nami. Ngoba manje ngiyabona wena ntombi ngathi unenkani. Vumani bo. Ngoba wena ntombi enenkani. Vumani bo. Yo. Vumani bo. Yo. Wena ufana nenyanga. Inyoka lehlazane wemabona. Bonke ntombazana abaney'nkinga bezala ekhaya ngiyaxoxela. Vumani bo. Awona ngoba ngingayita leli khandlela lesibani lesi ntombazane. Isoke sokuvulela indlela ntombazane. Kodwa uthe usengey'nkinga. Vumani bo. Usengey'nkinga vele ngiyabona mina ngihlezi ngibatshela futhi bafonele ungishekhe naku-social media. Mina ngiyabona ngimaphele sangoma esibonayo ithemu lonke leli. Vumani bo. Usengey'nkinga. Ngiyabona usengey'nkinga ntombi. Vumani bo. Asiginqe amathambo esibone ukuthi mhlambe
ikuphi abangivumani bo ikuphi abangasinika khona vumani bo uyafikizela ufana thimisa lapha thimisa phinda futhi vumani bo wefana lenyanga inyoka lehlazane wena umando yo Ntombazane ngibona inkinga lapha ngibona isoka indoda phinde ngibona elinye futhi isoka indoda awulilodwa unesoka lodwa swe unesoka lodwa ngibona abantu bakubanga ngoba vumani bo unentombi unenkani wena ntombi vumani bo unenkani wehlule vumani bo wabona unemuntu wakho ofuna ukukuvulela inhlanhla kodwa wena uyala wena uhlala phi ntombi vumani bo ngibona isoka la ntombi ngibona isoka ngibona gibela phe welinye isoka vumani bo mangaka amasoka kanti ntombi vumani bo ayingeke ntombi ngeke amandla amayahluleka awuthi ukudogela kancane lapha ngibona ukuthi ngeke uthimuleke ngingabili kathathu ke bazokhuluma abadala yo vumani bo hayi yasebenza-ke manje mina ugqobela yo ngeke ngize ngwadinga okwesibili amathambo ntombi ngibe ngiyibona iy'nkinga obhekene nazo ngibheke ntombi wenye inkinga obhekene nazo ntombi imali abona imali ntombi iyakuthanda kodwa manje kunohambo okufuneka uluthathe ngoba manje ulibona uhambo lolu ludlula eduze kwemali ayibona imali emhlophe phela ngayo isimhlophe sinethambo yabona ngokuyidlula lapha kanjena nje kushuthi wena kunohambo omele ulihambe ngaphambi kokuthi udlule uthole le mali ntombazane vumani bo kodwa ngizocela ntombi vumani bo ufonele ekhaya ntombi ufonele ekhaya ntombi batshela ukuthi wena awusabuyi kuyofuneka uzophothula la ekhaya yo vumani bo emva kwenyanga vumani bo eziyisithupha vumani bo wena uzohlala ekhaya inyanga eziyisithupha vumani bo uzobuye thwasa vumani bo ihlulekile ukubhulela vumani bo uzokwethwasa-ke ntombi imali wena uzophuma la endlini wentombi vumani bo uyengale njengale vumani bo uzowafica amathwasa vumani bo ungawabuka wesilisa vumani bo ubukela wentombazane vumani bo uyedwa umuntu wesilisa uzobuka welibheke yimi vumani bo phuma kanjani ungakhanyisanga khanyisa ntombi yaphuma intombazane ingakhanyisile khanyisa lapha ngibona funeka ekhanye lapha funeka kukhanye kumele Awu mina bengithanda amahlelo awuzoba bomvu inyawo la umuntu ehamba indleleni awubona